Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Saturday Simple, latest episode. Last tola kongus umakwela ubephithizela esipark after umseleku abuye esibhedlela so bembona umseleku sezobala indaba ukuthi ubemseva. Basho njalo-ke mase bechaza ezinye izinto bathi ukuseva uzomseleku. So abantu-ke ababuke le episode bathi hayibo kanti bekwenzakalani esipark. Mina ngiyakuxoxela lokho bekwenzeka esipark kwenzeke eMzumbe. Into engifisa ukuyazi ukuthi ukujaja ngendlela ehlukile yini. eMzumbe bekuseason 6 la umseleku acela khona uMangwabe because uMangwabe unkosikazi wokugcina ukuthi-ke nali isikhathi esifikile kuno number 5 and number 5 akacuphiswe ukushare insuku noma kushare imbhede o kanjani. Wathi uMangwabe because lo number 5 kuye aka-exist, cha akangamfaki. Wadlula kumseleku kuMangwabe nale nkulumo wayaphi waya kuMakhumalo. Wathi uMakhumalo uma kufika izivakashi kunoma yimuphi umndeni nisuka embhedeni ukuze izivakashi silalephi embhedeni. Wathi uMakhumalo wayikhuluma nomseleku wathi akukho futhi strange ngoba akusiyo into le entsha, into yake yenzeka kube nonyaka fuye umseleku ebhizi noMangwabe because uMakhumalo besacrifice ekutheni umseleku akakhe. Kwase kuba nesikhathi futhi nonyaka la athi uMakhumalo uMangwabe bebehlala naye belala naye beshare into yosuku olodwa belidivide usuku lidivide kabili kuthi into kufanele ngabe yenzeka kwenye indlu yenzeke endlini eyodwa. Mina ngifuna lo othi umacele this that ihlukile yini lento. uMangwabe uthe akasayidlali yena le game ngesikhathi eyidlala ekuye wazi wathi uMangwabe kwabalula kuye ukufika eMzumbe because umngane wakhe ubephambili. Kulokho-ke esesekuthola sekuhamba le show ukuthi bekunesikhathi usuku belidivide kawu-2 endlini kaMakhumalo. Leyo nto ithini? Shuthi uMangwabe ubengenayo indlu. Yingakho ngithi mhlampe yimo zoba wrong. Amanye ama-comments avela kumanye amakhosikazi ngivele ngithi ayi ngathi bayaphefoma ngoba lento bathi bayenzile. Nakhu-ke manje abantu bayasuthi awu umacele akasaphothi uhusband wakhe entweni angakaze ayenze before. Mhlampe le ibizosithusa kakhulu. Yiko thina sithuka sibuye nganeni ukuthi hayi sizwile lento. Sengichazela lona omunye-ke because abanye basha ku-show ezinye izinto abazazi. uMangwabe noMakhumalo bebewushare umbhede. Kwasho uMakhumalo etshela ubaba umseleku. Ubaba umseleku after uMakhumalo esho lokho wasethi yiphupho lamadoda amaningi lo baba abaningi ukuba nonkosikazi okhuluma kanje noma owenza kanje. Khona lapho-ke yile episode le yaphuma nokuthi ozayo akabe below 30 abe young and fresh ukuze ethi efika umseleku bese active ngoba manje umseleku uzoguga. Ngabuza-ke lapha kini ngathi young and fresh ongakanani shuthi uye lo. Kwase kuba inkinga-ke simvimba ukuthi angene eMzumbe ukuthi usuka khona la eduze ngoba kahle lesi siphithiphithi esenziwe uMakhela nesipark i-planning yayo yonke lento yayikade siseMzumbe futhi seqediwe kwathiwa akungadileywa. Wasuke umseleku wenza njani waphulisa ithembiso
wathatha u-Young and Fresh wasendaweni. Lo Young and Fresh wase esevwa eSipaki. Yikho uMacele ethi sengikhuluma kakhulu ngoba uyazi ukuthi lento isukaphi injani. Esingakwazi-ke ngoba i-tell all ingenaphi. I-tell all ingena ekutheni sesibuza le mibuzo ngoba bese sesizobabuza sebehleli bonke ukuze sibone ukuthi ayinabona ukuxoka indlela esibuka ngayo izinto. Sibuze ukuthi ngesikhathi sikaMangwabe uMacele noMayeni babemiphi, babe yingxenye mhlambe ye-agreement noma kwenziwa lento kwakufanele ukuthi yenzeke without yes no wabo. Ngoba noMacele ngathi ukhuphuka ngalowo shuni ngoba manje unkosikazi laphana ongafikanga wancika komunye eMzumbe. uMakhwela usho umsole kwathi nangu uMacele ekhoneni lakhe. uMangwabe sezwa ngaye wathi ngafika vele mina hayi angizwanga lutho umngane wami wayesephambili noma Khumalo indaba yakhe iyaziwa. Munye owazi wathi hayi akukho lula vele kusho ukuthi yena umngane akamtholanga kodwa vele kuMayeni. Niyambona na. Mina ngibuza ukuthi le situation yaseMzumbe phakathi ka third wife and fourth wife beshera indlu ihluke ngani neyaseSipaki, noma eyaseSipaki mhlambe ibukeka ngokuthi umamkhulu mhlambe unesizotho esithile wayezonza into enjena. Uyidlalile kodwa le film uHusband kaMamkhulu ngitshela. Ngoba ngakutshela ukuthi umamkhulu uhlale phansi wathi lento esiyizwayo engase siyayizwa kodwa sibona yona. Yabo uMakhwela uMakhumalo aphinda abe uMangwabe ngoba ukusuka endaweni ilayo uMakhumalo khona, ukuphithizela endlini yomunye unkosikazi ila uMangwabe khona. uMangwabe ke futhi yaphinda-ke lento uMakhumalo wayisho kuye sebehleli bobabili laba ababekhiphene khona beyo-catch up wathi uyakhumbula kudala. Hathi thina hayibo thina ningayixoxi into evele enza ukuthi sicabange ezinye izinto ukuthi yabo khona phela into ukuthi umuntu exoxela ukuthi hayi noma ungayeka uyayibona indaba enjalo usuyibona ukuthi ivele ibe inganekwane. Kube ukuthi umuntu exoxa yena uyixoxa yabo ujabulile uthi hayibo yazi amahlazo phela enu lawo into zenu ama-files enu yabo into enjalo ngoba kuphuma okokuqala ukuthi uMbali wayelala zathi nayibo uyayithanda yini leyo nto ngoba zikhona izinto ongazenza yabo uthi masukhula ungabi proud zivele zicike. Sasibuka leyo competition ilana-ke okwaliwa khona-ke ku-social media wathi hawu ufuna ukuba right njalo besikuphi isidingo sokuthi azabale unyaka wonke kanjani. Kusho ukuthi uMangwabe wayengakabi nayo indlu njengoba noMakhwela engakabi nayo. Sengifuna ukuthola umehluko-ke waMacele noMakhwela kanye noMakhumalo noMangwabe ngoba manje nilapha ekutheni cha uMacele wazi wakhohlakala, uMacele wazi njani. Ngiyawafunda ama-commentini angiwasebenzisi ngamagama engingawasebenzisi mina ngibuza ukuthi nje le simo eMzumbe kusendlini kaMakhumalo, eSipaki la kwakwenzeka khona, eSipaki usendlini kaMacele. Bye bye. Ngingenza iphutha uma uyifuna le episode season 6 episode 3. uMseleke secelile kuMangwabe wanqaba wasethi ngumseleke phela uMangwabe akazona isi ngoba uyabona ukuthi uma evuma into emhlanganisa no-number 5 kuzofana sengathi uvuma u-number 5 ukuthi abe unkosikazi. Wayiqeda lapho kwadlulela kamanye amakhosikazi. Akafikanga-ke kuMayeni ukuthi sicela nimncikise nangey'nsuku
ngoba into abayikhuluma indaba yokuthi iy'nsuku ukuze phela kwakhiwe. Nje lokho kwakha-ke lokho niyakubona le recent episode ilokho kwakha-ke ababekusho ukuthi mina ekusizeni uMthombeni ukuthi akhe uma uMbali wayehlala la ilala la. Yinto iyakhulunywa ngothando nesithembu ukuze phela mase ekhulunywa uFix kuvele kube ngathi hey uFix-ke uwumxovi kunjani kodwa ngiyakutshela episode 3 season 6. Bye bye.